Mfethu. Akusiqiniso lelo. Uqinile ukuvakashela mfethu imama. Ya mfethu asavakashi mfethu ngoba uyacomplain ukuthi uhlezi lapha. Senza sendlini. Yaza soka zokuphefumula ukukhohlela nyana ula. Zamfuna endlini wena. Sowuzumbheka kanje ngithi baba. Phuma ndoda. Sengisaba nokumtshela straight ukuthi indoda phuma. Uyalazi udaba mfethu. Kumele aphume na respect ukuthi ukukwami. Hey, what's up again, viewers? We are back again and again with another episode of Angithandi Lento with the one and only boy MTV. Now, yes, different stories, different people, different times and days, but the same presenter. We have different stories, and namhlanje we have quite a very unique and relatable story namhlanje with our brother here. But he's going to explain to us ukuthi indaba esibhalele kwi-show. Now uyasibhalela usho ukuthi yini onenkinga nayo. Yini ongayithandi yenza ubhuti wakho, umfowenu, sisi wakhe, intombi yakho, mhlawumbe crush or ex yakho, wherever the case may be. Uyasitshela ukuthi yini le angayithandi oyenzayo. Namhlanje nginoba fulana igama lakhe uBongani. Uthi uBongani akayithandi lento. Right? But he's going to introduce himself to you guys and tell the entire story ukuze nidecide ukuthi ke right or wrong uyayiphetela nje or mhlambe he's making a lot of sense. My brother unjani? Ya ngikhona mfethu kambani mfethu. Ngiyaphila. Igama uBongani ne? Yebo. And why usibhalele kwisho? Nginenkinga yazi bospani out yazi uthunqeda impintsho yakho yabona because uyambona uthi yasogola manje yakuhlangana yabona so ngeke ngivele imiyeke mfethu ngibe ngikwazi ukuthi kumncede yabona so ngithi hayi ngiza neplan utakhe akazwakala yabona futhi because kunegawulo kunayo yonke into yabona ukwazi ukumsetha yabona yeah so manje befika naye yabona ngimtshela ukuthi hey man khona labaqashwa khona yabona na yabona ukuthi okay naku la siyafama CV na siyaqala ukuimprove nyana manje inkinga iwani inkinga ifike ukuthi manje ukuthi bathola imali ayabona man efridge kusase inchi akubonakala ukuthi ukhona umuntu wesithu manje yabona ubani umjito ubani kwena choose wakho mhlawumbe umjida wakho umfeno ubani ya impintsho yami kahle yabona esifunda sonke yabona so ngathi yabona njengoba sigeleze sonke kumele nami ngimncede yabona because sibuya kude yabo yeah so manje ngiyabona manaya lento le inkinga mfethu manje uhlala naye endlini nabo uthuri uyakuvakashela sihlala sonke no yabona uyasibana wena yena akasibani uyaziphandela lapho nalapho yabo yeah kodwa noma siphanda mara akubonakala ukuthi yaphanda yabo kusafana nje yabona so wena ubonothenga ukudla la endlini kahle yeah and inkinga yakhe ilese iphuza kakhulu yabona iphuza kakhulu manje sathi ngitshela ukuthi ngizobulawula impilo yakhe manje asingithema lakhe ngitshela istory iningi yabona but then I'm reminding ukuthi he lives under your roof uhlala phela indlu yakho le yahlala kuyona akwazi ukutshela leyo nto le awumkhumbuzi leyo nto manje ngikhuluma mhlawumbe ezisapho hayi ngiyamkhumuza lo nto manje inkinga ukuthi hayi impintsho yakho yabona nakhona uyacabanga ukuthi maybe khona inkinga yabona anazo maybe uyafuna ukukhuluma ngazo mara yabona akasitholi isikhathi yabona siyasengisalinda botshwala mara manje inkinga nakimi ke manje affecta nami ke manje ukuthi nami ngiyabhayiseka nami nokustaka somewhere uke wahlala naye phansi umbuzo ukuthi yini ndaba ephuza kangaka what's happening mayithola imali indaba engayisebenzi ngendlela egreen nginokumbuza mara ngigayi into straight yabona full story yabona okay into edinevela hluthukele vele hayi imali yami yabona ngizongitshola lo nto leyo yabona into enjalo yabona manje ngoba uhlala naye endlini makhona mawufune ukuvalela imedi yakho wenza njani wena inkinga ke leyo mfethu wena mtshela kahle ukuthi sesihlala soyi2 manje singimene sekunama changes manje uday ungitshela ukuthi ungilethe all the way then ungitshela ukuthi sofuna ukuvalela imedi yakho manje hayi mfethu manje ngihlale ngaphandle manje uyafuna ukuthi invite but uyanqaba ukuthi ifike la endlini yeah na mfethu into kanjalo and yona ithini how is your relationship with her now affected mfethu iyamosha mfethu because manje akhompile nomntana ukuthi manje asakwazi ukuthi sezinza izinto zasempedini manje yabona because nomjidi uhlezi alana mfethu yabona I see so now with the situation of endlini imali ukudla blah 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 ukwamtshela yena ukuthi wambuza ukuthi indaba engathenga endlini maye enemali ngiyambuza yabo thini
yabona uvela athi hayi imali yami ngingikwazi ukumtshela lonto leyo. Bathi uyadla endlini naye nje lokho kudla okuthengayo na uyadla. Inkingi leyo uthi uyadla naye. Kodwa naye sekafuna ukukhuluma la ukuthi wenza ngathi kukwakhe manje sika owna manje kodwa ngimncengisile no. But at least uyapheka ke endlini. Ngaleso sikhathi yabona nakhona bakathandile nje. Yeah. Yabona senza ngathi kwakhe manje ngimncengisile. Manje yena akabambi vele ngoba sinisifikile la. Angiboni ngathi lezi isaba bochili. Hayi lezi ziphuza utshwala kuphela. Acaba mhlawumbe usuke ephuzela ukuthi phela igwaba bese kwazi ukushela. Ngenzeka phela ukuthi akabephuza nje ufuna ukuthi yabo abone ngaphandle abone iketi bese yashela. Maybe you never. Ngeke liyana ke. Okay, asimbize sizwe ukuthi uthini mfethu. Mhlawumbe naye uzoqhamuka with the valid story. We don't know ukuthi kahle what's his side of the story. Mkazi mfethu cela usibizele my brother azosichazela ukuthi kahle indaba engafuna ukuthenga ukudla endlini. I hate that thing guys. That's why nase rest bengafuna uroommate wami share na ukudla ngoba thenga kwakho nami ngithenga kwami. We never mix because there yaxabanisa. You can join us my brother. Izinja ugrand vese khambani ngigrand vese vese ibrazi yakho la ikubizile lana ifuna ukuringa nawe nje yabo is out mawucaba ngikubizeleni bongani ayibongana ngikhosho ukuthi ungangibizelani la mhlawumbe ufuna ukugayithekeni nje unayithekeni awuyazi naye uthi wazibambela ngiyayibambela nje ikasi bazwa ngathi. Okay, but no, igama la MTB ne this show is called Angithandi lento. My brother, konke angayithandi eyenzakala yabo. Mawucabanga mhlambe ungathi yini le yenzakala mhlambe endlini or wherever le oyenzayo wena azokhombena ngawo namhlanje. Endlini yonke into imjojo. Ne? Yonke into imjojo. Nje uthi flow mnandi. Siyaflowa ku grand. Asina inkinga nje plus bloma si3 la okay. Yonke into ihlezi set. Ni set nihlezi notshwala nihlezi negawula ngithola uba uthenga igawula lapha endlini. Awuba igawula nami nginokuhlanganisa nyana la mangithole something yabo. And then utshwala wona awuyazi nabo yimi ngiza nama case wena iblazer kahle. Okay, hayi mfowethu nangu uyambona kuma brother sela ngicela umchazele ukuthi yini ongekho happy ngayo kahle. Intwana mfethu yabona indaba yakho mfethu ukuthi ongathenga ukudla lapha endlini bawubuza ungitshela itori lapho ungiphakamele ungivakashela ungiphamisela ifuba lapha ngathi mfethu awubhayi igawulo mfethu nawe yazi mfethu. Wathi indaba yokudla athi ukudla ukho serious ndoda wathi indaba yokudla mfethu ungangilethela lapho ukudla aphethe ayicaci le ndaba sibani ayicaci serious mina ngenza konke endlini uyazi bhuti wami. But uyasho manje uyasitshela ukuthi wena nje awufuni. Mawuthi nje mayethena thenga ukudla hayi wena hayi wona ufuna ukuba isigora. Mtshele mfethu yonke into usitshele yona phela wasimsaba manje ngoba sefikile la. Mtshele yonke into mfethu. Mfethu wena ubhayi igawulo mfethu endlini mfethu. Ngakhodla mfethu ukuncengisile mfethu. Usogola mfethu ukuthi sophuza athengwa ngayiphi imali. Wophuza iwani mangiphuzi nawo mina. Angiphuzi sobona ama camera la siphuza sonke but uyazi lo mjita lo siphuza sonke the bongs sihlezi sonke ngadayelo emaboningi sithenga izinto eziright my understand but ukhala ngegawulo igawulo wena uyiphayi ayuyibhayi igawulo uthenga nje utshwala nje kube mnandi bese that's it. Would you confirm with us ukuthi igawulo ngempela aweyiziba nje awungeni ko Shoprite manje Shoprite liquor uyothengela nje wena nje into ezimnandi ekhala kahle sithi itshwala igawulo nje uyipheki nokuyibheka. The bongs mfethu nginokuthenga ama braai pack ne vorce uyazi impuphu ihlezi set ngazibona sefridgini uthenga kuphi azikho efridgini ifridge li empty mfethu kodwa wena uyathenga uthengela bani eshe mfethu. How often do you buy ama braai pack lokhuluma ngahle lapha every month or lapha once in 5 months what's going on wathenga nini ama braai pack nangathi akawaboni efridgini nini kodwa wena uthi uyawathenga eshe ayazi ukringivaro Rotman lami and then manje yabona nje angikho grand ngibona nje angizizwa nje kahle yini konto oyibhemile nibefore la ngathi nje ngathi usendaweni yakho wedwa nje la ophezulu khona next hayi
ngikhona nje la ya skipper ukudla ngiyakuthenga ya truly speaking ukudla ngiyakuthenga i-braai pack ngithenga maybe twice a week. Imagine braai pack twice a week. bese uyishonaphi ke nami ngathi akayiboni phela Umtshita ngamthola budla amawutwana wena njalo before ngifika la. Bohlezi usemawutwaneni. Mina manje ngithenga izinto songilethe kuma show. Unazo iliphi zayo zinto? uku-upgradeile ukhipha amawotwaneni wakufaka uyi-full braai pack Hayi baba. Awuthulutho endlini. ubungawadla amawotwana Wayimi kahle kahle. ubungawadla amawotwana before afika Ayikho lento ayikhulumayo mfethu. Uyondliwa yimi lo uyazi naye. uthi ubudla amawotwana umnga-upgradeile lo my brother umfake fesi ebraai pack inini Braai pack nama-vors. Bekahlezi aset. Makaletha unkosikazi wakhe lapha. Yonke into beyiba right. mara uthi manje futhi before ufike la uthi unkosikazi wakhe akasezi since kukhona wena ubunanqaba ukuthi afike lapha endlini shuze nasashaya kahle kahle Mfethu. Akusiqiniso lena. uqinile ukuvakashelwa fesi imama Ya mfethu asavakashi mfethu ngoba uyacomplain ukuthi uhleza lapha. Usenza sendlini. Yaza soka zokuphefumula ukhohlela nyana ula. awuzamfuna endlini wena Sowuzumbheka kanje ngithi hey baba. Phuma ndoda. Sengisaba nokumtshela straight uthi indoda phuma. Uyalazi udaba mfethu. Kumele aphume na respect ukuthi ukukwami. Asilungisele indaba mfethu. Maye sozongiletha kuma camera sokhuluma indaba enje. ayekho happy phela ngathi uzama ukukhuluma nawe umkhombisa ifuba umshaya wena Mfethu. Soxazulula na noma hayi we are going to a solution but manje kufanele siqala ngale ndaba yakho ukuthi wena uphakamisa ifuba uyisigora wena makuthiwa nje braai pack ukhipha inkonyana mfethu. Yazini mina ngayenza iplan since vele uyazi nawe sengisipana grand no uyangithola. Ngizoshaya sibe set. uwazi ukuthi uyasipana grand man Ndini mfethu uzenza nini lonto leyo? Songeleskhathi bohlula yini ukuyenza? 2 months. Yeah. 2 months nje. so manje wena vele my brother uyabona ukuthi obviously he's not happy ukuthi uhlala naye endlini not about that but awumawuthola imali awukuthenga ukudla so ngoba uthi usipana grand manje what do you think you must just give him his space mhlambe unawe uthola indawo yakho wedwa uhlale wedwa ahlale naye yedwa or uzoqhubeka uhlale naye but uthenga igross Yena ucabangani? Wena ucabanga kwenzani mfethu? ucabanga ukuthini nangu uthi usipana grand manje phela useyayi afford igrossa nendawo yokurenta nayo useyayi afford so do you think shift manje nihlale ndawonye vele bathenga igross Asuka nasathi. Ya vele sithi manje awusancingi no. Sosuza la phezulu no. Tank yakho kahle kahle le. Sozongitshela ungichomele uthi osipana grand no. Esikhathi nokondla lana uncengathekile uhawula la. bekondla nami ngasho ukuthi bekondla Usipana grand. Sozongichomela uthi ungafuna indawo yakho ukuhlala wofuna. Ungavaya wofuna ukuvaya mfethu. so angavaya vele Ngavaya mfethu. Ngoba manje seyangidelela no mfethu. Uyakushasha. no but first like honestly speaking masiyama out sihlala ndawonye endlini ne we all have to contribute and also that must be on an open table if khona sipanayo akacontribute nami uthola imali ngendlela ethola ngayo nawe contribute endlini ungathi masu right wena bese wenza into zakho uhamba nalaba ushaya laba awusayingeni nje yagroceries endlini it's very important so now you must learn that going forward because should lawa yakho noma ungakwazi ukuyithenga uhlala nobafo wakho should nawe ngeke uzokwazi ukuyithenga mase uhlala wedwa manje uthi manje phuma ke bona uthini Rot man angeke ngiphume mfethu hayi sikhule sonke awuthi amangayenzi lento yenza. Ngoba so ufuna ungijikela manje ngoba sobona sowazi abantu ongangiletha ku. Hayi mfethu ngicela ungayenzi style singayilungisa. Ngishiye ne6 pack la. Ngicava istaff sakho. Ngicela mfethu ungayenzi style. ngizomncenga uzomsofta nge6 pack ne Ngizwe 6 pack mfethu baba ngizwe 6 pack baba. Mfethu athi shebo lento mfethu asishebo iphelele eswini mfethu asishebo mfethu ayini mfethu Nidibana kanjani in the first place nizinazana nje mfethu how did you guys meet hlangana esigela mfethu obenifunda ndawonye yeah wabona nje awuthe grand le ngawazi ukuphila nayo so eminye imiyeke mfethu yabona because ngiyabona mfethu khawuthekile namathi ngimncede yabona so mfethu ubafo ukusizile wakuhlalisa endlini yakhe but then wena it seems like you're not appreciating that ngoba manje umncenga nje uthi uzokwazi ukuhlale naye
umncenga based on the terms ukuthi uzokwazi ukuthenga igrosa manje or ivele ngeke uzokwazi ukuthenga igrosa. Shayela ngama-6 pack ushayela ngotshwala out. Adibongs mfethu. Kanti awukhulu wena. Ukhula uthi yami mfethu. Manje sishaya ama-6 pack siletha abantwana edladleni kube right. But that's not the only way. I-bribe mfethu. Kubonakala ukuthi wenzani lapha endlini mfethu. Ungabe iphasela mfethu. Intodisa. Ungabe iphasela mfethu. Wona umthwalo kahle kahle lapha mfethu. Angiboni ukuthi ukhona noma ukho kuyazifanela nje wona. Ngoba ubona labantu osho konke lokho. Hayi uthiyami. Bheka masuka la. Singajika somewhere ngitho sithola izinto ezi-right. Somphaisela isikelemu manje. Somphaisela isikelemu. Mphaisela isikelemu no. Out here mina to advise you is out. Please listen to him right now. We are spana umjita into yakihamba kahle, but you can see ukuthi he's broken right now. When we out uhlala nenye out endlini, try and contribute nabandlela ongacontribute ngayo. Lokho kuncane okutholayo uyakufaka phezulu enyisende mfethu, uthenga i-bribe pack, uthenga whatever. Niphele nibe out because ngobanye manje nidibene niyama out nihlala ndawonye number 2. I-friendship zincane mfethu izinto ezi-breakayo. Ngenzeka ukuthi niba abangane bani distant, omunye ehlala le omunye ehlala le, but once nahlala ndawonye niyacabana because of such things. Imali, ukudla, contributing endlini. So if awukhona ukuhlala naye or awukwazi ukucontribute, it's better ukuthi ungahlali naye ukuze friendship yenu nibe ama out niqhubeni nikwazi ukuhlala ndawonye, nibe ne friendship even ngahlala ndawonye. It's better. So it's either uyahlala endlini uya contributor or uhlala endlini mhlawumbe nizodibana ngesikhathi nidibana ngaso, because some friendships it's better when they are distant, but manihlala ndawonye or nihlezi nindawonye agcine semosheka. It happens. Nami nabangane ngithi hayi abangani mambele I choose, but angeke ngikwazi ukuthi ngihlale nabo in the same house because why? Ngiyazi ukuthi there are some differences esinazo zosicabana semasihlala ndawonye. So you have to make a wise decision about that ukuthi what are you going to actually do going forward, ngoba ubafa yakho happy and njengamanje ushilo ukuthi you can leave the house in peace, but when awufuni, are you basing that on what basis? Uzokwenza njani? Are you going to solve this problem ngokuthenga ukudla or ngokuthi uphone? Asha dibongs. Mina into engakutshela wona mfethu ukuthi ngizozama iplan, ngithenga ukudla. Yonke into ibe right nje endlini. Isidingo sokuthi ungilethe la ngisiboni. Angisiboni serious. Because amakhuluma nawe before eze la. Hawu dibongs uhlezi athulile mfethu. Hayi, ayikho into ayikhulumayo. Lapho uyakunqena phela ngoba uyasho ukuthi wena ngathi umuntu rough lapha endlini. Ngisho mfethu dibongs. Singakwamele siyilungise straight yosuka kude primary. Ngithola ngeke sizobhayizisana sesila eJozi. Ngeke. Uzamfuna endlini yakho mfethu ahlale nawe. Mfethu yabona nje bengakhafa nje i-cruiser mfethu. Angaba green mfana. So uzomnika mhlawumbe i-chance enye ukuthi ahlale endlini mhlawumbe for at least a month or 2. Umbone ukuthi uyayihafa ngempela yena. This month. Umbekela this month. Phelile. Ngicela ukuthi siyilungise inkinga mina ama 2.5. Quality fridge. Quality fridge. Njengawo njobo wenza nje nawe. Umuze this month. Because iyakhathaza ukuthenga. Yeah. Yamuzwa wakhe. Mina lezi zinto zamagroza ngizi-understand. Ngicabanga ukuthi masingayidiscussa lapha kwakho ukuthi kwamele ngikhiphe malini. Okay. Ngoba mina ngizitholi nje uzofuna ukungishaya, ufuna ukubetha uChero wakhe ngale mali yathi egroza. Okay. Ngithola maye ngifuna ukuthi si-discuss ukuthi malini engayikhipha. Ngithola. Solution he's bringing it ukuthi nawe wazi ukuthenga igross kahle kahle, hayi ngoba engayifuni ukuyithenga but akakwazi ukuthi nje aye eSpar noma ebanibani eShoprite noma eCheckers noma eWoolies eyothenga igross. That's his problem right now. Akakwazi ukuthenga igross. So ufuna ukuthi nicontribute mhlawumbe at least imali. Mhlawumbe igross oyithenga endlini bafowena yamalini ngemali. Manga estimate ama 2k la. Yeah. So mengakhipha 1k now ukhipha 1k sorted. Ababaza mfethu awuyazi igross imalini. Ukudla yabiza phela. Awumtshida ungathi yashaya no 2k. Baba siza si2 mfethu. Ene udla kakhulu futhi wena. Udla kakhulu mfethu. 2k angiqedi mina. Uqedi igroza mfethu. Elithengwa yimi kodwa idliwa wona. Ngoba uhlezi usesipani. Senze esipanini mina. Samabuya vele dudu. Ngithi phelile mina ngithenge futhi. So mengakhipha 1k now ukhipha 1k sorted.
Akuyafana. Uma rakhiba 1.5 ngobudla ku 1.2 ngobudla kakhulu. Have ispace. Akave ne akuphumuze futhi Le 2K le. for at least nje lo nyaka ke nje. Otherwise out. 2K ndoda. Imali ungayifaka wena etafuleni. 5 clipper. Mara uthenga gross ka 2K, mawufaka 5K basho udeni usafaka u1.5. Uthe uspana grand man, so u2K indaba oba iproblem noma at least ke 1K. I'm mfethu kahle kahle understand maybe ngakhipha 800 ke akufani injani yona Ikona ni asiyafu mfethu. Ayifina kuyafu mfethu. Amakhesana sifuna ukudla la mfethu. Udla kakhulu mfethu. Udlile ofyonke uyi1 mfethu. Awunandaba notshwala, ufuna nje ukudla. ungakhipha ama-file Udlile ofyonke mfethu. Lofyonke bangivula ikhabethe isinga ngisithole ekseni. Yini edla kangaka? Yini edla ngama ucabanga mhlawumbe khona idaba msayithatha mhlawumbe ezimenza ukuthi ngigcina sedla kakhulu. Kuze yabazi abantu bedla kakhulu. Ucabanga uthini mhlawumbe behind noma nje ufela umuntu nje oyedlela noma umazi kudala. Udla le mfethu. Ithanda ukudla le mfethu. Kahle ngenze favor. Bafo Ngicela wena kahle. zama 1K, at least 1K. Let's speak about 1K. Ash This month end nje 1K, now keep 1K string cross. How about that? inkinga ngeke ngikwazi ukutshela ukuthi ngihola malini what if ngihola leyo 1K lesipani ngithi sisipana half a grand Okay, asincipheze ngalana ke phela etshwaleni. Then si-add kwi-gross. ya ne Mawuhola 1K wonke ka uze kwi-gross. Mhlawumbe ke uzokhuluma naye ukuthi ke eyogibela or whatever the case may be nizokwenza njani. kahle inkinga yami utshwala la wonke umuntu ungitshela ngotshwala la engihamba khona So that's the problem. Yonke edla imali le wena. So asinciphise ngalapho. Mawudinga mhlawumbe do you need a counseling for ukuthi ukwazi ukunciphisa utshwala? Ash angicabanga ukuthi uDibongs manga ngisiza nani ngisize ngithole something yabo Some help. ngoba ngisakwazi mfethu uyazi ngidla ikhodi every day alikho ilanga la Monday to Sunday Okay, now I hear inkinga yakho ukuthi ahlahlikiphi. Inkinga yakho setshwaleni and awusakwazi ukubiyeka. Okay, no, it's fine. We're going to try and assist you with that. Sizokutholela ama-social worker azokhuluma nawe and also therapists to deal and talk to you about that and psychologists, ne? ngiyakuzwa Okay. My brother, unenkinga lo mfethu but sizomsiza ngoba uyabona ukuthi ahlahla hayi ngoba ngayithenga igawulo ngoba nje unenkinga ukuthi noma ethola imali uthenga utshwala because vele he's addicted to utshwala. So sizomzama ukuthi simsize walehlala nawe mhlawumbe si-check ukuthi imali singawazi kanjani ukuthi uyithole every month. At least 1K, now keep 1K. Nibeke etafuleni. That's it. Are you happy about that decision? Ngiyazwakala benjalo mfethu. Ngiyazwakala. Okay, hayi. Asibambe lapho ke abafowethu laba beneyinkinga nje zokuthi nje akhona ungayithenga igawulo uthenga utshwala kuphela. But according to us njengoba manje sesimgubhile sikwazile ukubona ukuthi akahle inkinga kahle imbamba alcohol. So we're going to try and deal with that and sort that out. But until the next episode bafethu now yazi mawune inkinga kanje there's too many problems and also there's too many friendship problems kakhulukazi. Manihlala ndawonye or manazana or nabangani. At times it's best to know ukuthi umngane wakho umuntu onjani ukuze manihlala ndawonye are you guys going to have differences or you going to have the same interest. Mawubona ukuthi it's differences rather don't stay with him or her because leyo nto ingenzeka ukuthi it affects even your friendship or sometimes your relationship that goes from a long way up until now. Now if you have an issue please talk about it guys, talk about it because if you talk about something and bring a solution kumane way forward. Until the next episode now usibhalele mawufuna na email la ngezansi and also on social media angiyithandi lento my guy ngicela ngikhawulane nje just to brotherhood akufanele iphele nale court leli ngiliphethe la sifameni ngiyeke indaba yamakhothi angijiyo into kunezinkinga leyo ekutshwala mtshele ngayinkinga serious dating yo asokusiza Ya unawo mfana uyazi ntwana yami. For musasiyintwana uyazi. Yeah, so. Brotherhood is living here as you can tell. Until the next episode, we are out here. Danko.